ubani igama lakhe. So kutsho ukuthi uyafuna ukuthi uliqambe njengamanje ngoba u-expectile uvula amehlo nabantu sebeze beyamhleka manje bathi uyamjolela. Hayi ukumjoleleni cha. Alright, ma ungamjoleli sicela igama lakhe. Licelo ngibani ukuqala? Nguye kahle kahle ofuna uliconfirm la. So manje uyayibona ukuthi ngiyeconfirma intombi yami komunye umuntu. No, awuyiconfirm komunye umuntu. Mina mfana lo muntu othunyiweyo lapha ngithunywe ngumuntu wakho ukwenze ukuthi akubambe ukuthi uyamjolela noma uloyal 100%. But manje ngezenzo zakho njengamanje lami sengusola bhuti benguthemba njani kwapha ngendlela ade ibheja ngakhona ngawo umuntu wakho ade sithi yena nakanjani noma kungathiwani uyedwa kuwo manje wenza ngakhona ukusha kashaya eceleni nje impela ke lapho kama phela igama lakhe ukuthi kashaya eceleni sikuzwa ngawe lokho siza kuzwa ngawe ungasitshela igama lakhe uthi kube ngajanga eceleni. Angisho angikwazi uma ngikhuluma emphakathini. Alright, sicela isibongo sakhe. Alright, isibongo. Alright, isibongo ke. Uthi ma ungafuna uqamba igama ngcono uqamba isibongo kuphela. Mase ngisisho sengikhipha intombi yami isibongo. Uthi ma ukuthi igama ufuni ukulikhuluma ngcono uqamba isibongo uyabhala i-comment njengamanje. Njengoba nabona abantu bazobe bengimamele nami manje sisho isibongo mhlawumbe sebeyacabanga vele abantu already bayamazi lapha abantu ababukele bayamazi because ubekhuluma vele khona lapha ku live ebheja ngawe khona lapha ku live so kuthi ukuthi abantu vele bayamazi already. Okay, ngicabanga ukuthi kungaba lula ke ukuthi ungikhuphukise mina leyo live ngichazile nomuntu wami. Uma uzokhuphuka vele ukuthi umbonile ukuthi usuzaqamba yena vele okubalekile ukuthi umqambe ungambonanga ukuthi nguphi wakhona. Ungizwe kahle hayi ukuthi ngiyamqagela okanjani ngiyamazi uyazazi. Alright, hayi ngiyabonga isikhathi sakho bhuti. Alright, angabuza okhuphuka ku live dinga la kulo muntu wakho khona ubuza okhuphuka.